Uyakhala umuntu. Ngibafile mina amasimba. Sitshela ukuthi ungawina lamula nami. Damn it! Ngomthola wona, ngomthola. Hey baba. Eshapile baba. Yini mfethu? Ngisuke lo munye umjita lapha. Lo mjita lesasimusa enhlanyeni lapha lo simkweletu 800 mfethu. Mjita ufika lapha nezibhamu manje uyangidubula mfethu ngaphelelwa inhlavu nami. Hayi mfethu. Angazi noma uyangilandela lo mjita wethu. Hayi mfethu, hayi basamsekela mfethu, samsekela mfethu. Sure mfethu, baba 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 samsekela mfethu. Gubhugubhu manje nivuke ekufeni nibhale rabi ningekho ipeni njengethekeni esikhathini nina niyophela endleleni angincenge emafitsheni futhi angincenge ezinyoleni mina ngiphishalaza ngedwa ngithole esibayeni sami ngedwa isiphili senu sesashoda manje ingakho nibheka phansi ngathi ibele lisanda kubhoda ningikhuleka nishisa impepho angithi mina oza nesiphepho isikili ishoda mangikhona iphutha hlome siyakhona inkani phela mangikhona nevanda phansi ngisakhona somnela singene sekubona ngizenza amadoga top udawo insangu ngicamele epayipini ngibheke kahle mase kufike mina ndohle hlunjandini kade niphapha benginibuka manje ngibeke ebhampini yekani ufosele i-hip hop hambani nojoyina ugiya ngoba ngishaya inamba nani nisuke sengigiya ngithatha irephu ngesilani ingakhi ngiphendule usilani rekhodi ubusuku nemini ngikhipha amahits abafithe ngiyasibitha ngikhitha nakwitha. Qopha! Akaluphi lo muntu manje. Angimazi ushephe wena. Wena kade umlandela ubuza mina. Hayi mfethu angimazi ufuna ngalapha yebo. Lo muntu kungenzeka ukuthi ushonele siba. Ah, relax, ah, relax. Mfethu yazi ngisenkingeni enjani ngidinga usizo lwakho. Usizo lwami. Ndoda, wangibuzi lokho wena. Uyazi ukuthi mfethu ngikho emudini kanjani. Mfethu, ngidinga usizo lwakho. Ngikusize ngani mina? Wazi kahle ukuthi kusebenza ngani. Ngifuna imali yami kula majida lawa ubani umthu. Umjida lo cheese boy lo wala. Manje mina ngenzeni njengoba ungitshela lokho? Yabo mfethu, sazokuchazela sonke isitori. Buka mfethu, yazi kwenzekani. Afika lapha mfethu, Sashaya nabesipani, amajita angikhokheli imali yami. Kunalokho angenza umuntu ohlanyayo, ngahamba ngaye enhlanyeni. Since-ke ngahamba-ke manje ngibuyile ngifuna imali yami. Bangihubha manje bathi bafuna ukungibulala because sengibuyile enhlanyeni. Funa sihambe sobahlasela lapha mfethu. Ngifuna imali yami kanzima kabi. Funa sibaphe ivisit babone ukuthi asihlali. Ayi ngeke, ngathi mina ngeke ngikwazi ukwenza lokho. Wena ngathi uyakhohlwa ukuthi ngiphetheni la ngisuka nje mfethu soyenza le nto ngenkani. Ngiyaxolisa mfethu, hayi sizokwenza lokho. Manje sizoyenza kanjani-ke le nto? Ngazi ukuthini? Ngabe ngibona ukuthi sivele sibazume sibaphe ivisit sivele sifike. Awusho unaso isibhamu. Ba, Wena. umuntu ozimele nje mina. Umuntu ozimele. Oh. Nginaso isibhamu mina. Oh, hayi ngizokuzamela isibhamu. Mfethu sizoyenza le nto vele ngibagcwala abafana. Asambe mfethu ngizokuzama ngesibhamu. Manje wena uthatha lesi sibhamu. Sebengiphucile ezinye lapha ngabe ngiyakunika. Sebengiphucile mfethu izibhamu zami manje lapha. Sifuna zona lesa sibhamu nemali yethu. Neshare nayo kule mali ngozosebenza ukuzikhandla. Yala ngekangizobhenga tshela ngizotrend bethu uma-azi uphofini nostem cela ungangiqala ungangiqedela isinenge umvele ngighost ngiyarepa ngikhosi bafana ngingozi angisoze ngaluzi betha amabhoza soze saboza dlala ngekhanda bafana siyabhenga sishane namba yithina esiphethe dlala ngekhanda yithina omphethe bafana niyazitshela soze sancane izinja zegame ithina esiphethe angeke nisimele bafana nibancane ithina esiphethe la. Hlala ngekhanda uzobheka bese badlala abantwana ngempela buka zakhiphi woze uzobona siphethe ogele siphethe abantwana woze uzobona uzogcwala ngempela phethe nomele ulwazi umfundozi ngeke nasimele abafana nibancane dlala le track dlala abantwana woze uzobona buka zakhiphi vele zagcwala sure. Dlala ngekhanda bafana nibancane ngeke nisimele bafana nibancane ithina esiphethe lana. Ya. Phela ngizobala kabili kahle ngifike enkabini ngaphushela mhleke kwagcisa bomremba abafana ngongeke ngizofela enkanini angeke nakumele abafana ngizogcwala MSO sibangena ngenabo. Unempahla le. Phansi kamnandi. Bakhona emhalelayo, phula ikhanda. Sikhomba phela nje Manje isetshenziswa kanjani? Fundisa ngoba manje na. Hayi. Sifishu. Dlala ngekhona uzobheka mnganami mase sesiphethe abantwana mnganami kusazoba mnandi siphethe le mali siphethe lo cash igazi lami ngihleli nentwana zami siphusha ucash siphusha imali kusazoba mnandi siphethe abantwana sure yeah. Ya sikanda izaka la mfana siphethe ucash kuphela ya ngeke usinde singene ephathini singene ngapha nangapha mfana ngeke usimele ngeke usiqede ntwana wena usasengane usazohlamba ngeke usinde mfana umncane uyazi ngeke usimele mfana. Ungasathi. Uyabona ukuthi uyamangala. Le akuyona inhle engidlala kuyona nje ungazothusa ukuthi ngidlala la. La ngicasha khona kuthiwa khona abangihluphayo mhlawumbe njengabo laba abangihluphayo. Noma ngathiwa mhlawumbe sebengifuna kahle isikwadana. Ngekho into yongithola. Sengitshela wena ngoba nginakho ngikwethemba. Buka-ke mfethu. Hamba kahle phela isibhamu nawe ayibo ha ha ha. Le ndoda ayibo bamba lesi. Ibanjwa kanje le nto yabo ibanjwa kanje bamba lesi sifundile. Ngoba sesihlohliwe vele. Bonke eyimi la yabo. Umuntu la ukuthi kanjani. Awu ngicela ukhomba mina, ukhomba mina. Igwala ndoda. Hey baba, hey. Bengeke ngikudubule. Angithi ngifuna usizo lwakho. Ngakubulala kanjani ngifuna usizo lwakho? No ihlathi ngisebenzisa umqondo. Hayi baba, ukhomba kumina isibhamu. Hey, hey, hey baba. Buka le nto mfethu. Vele le ndawo ayina-roof. Ngashaya phezulu, uyakuminca. Sha. Hayibo. Mfethu ungayenze ungaphinde uyenze le nto. Hayi. Hayi mfethu, hayi ungasaphinde uyenze le nto. Hayi. Pull the trigger baba. Lesi. Sakho lesi. Noma uthanda lesi, thatha lesi. Hayi baba. Hayi somile. Udoti wegwala. Hayi ngeke ungaphinde uyenze le nto ngeke. Hayi. Hayi udoti wegwala. Yabo lesi. Lesi. Lesi kahlosiwe. Sami. Sambe baba ushaya phezulu manje la. Hlohla la. Hlohla la, hlohla la yabo. Hlohle udose kanje la. Mo sikuhlula ngamandla la. Kakhulu. Yabo mina ngihlohli ngakhombile. Kakhulu. Bese ke emva lokho ke. Yabo kakhulu nje ukuthi nje kakhulu uma sikuhlula ngamandla ungavele uthi ngame. Yo wenzeka kakhulu nje. Sharp. Ubona ke khombe phezulu. Uthinte le phathi le ishone phasi. Khombe phezulu. La thinta le phathi le uyithi ishone phasi. Bese usikhombe phezulu. Shaya phezulu. Lo mjita ngoba ngithi lobuso besigebengu nje. Nazo-ke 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 okhumbula one thing ukuthi-ke udubula umuntu ungazidosi uphume uma ucasile uma kwenzekile locala ungazidosi uphumele kuyena ukuthi umkhombile kangiyena faqa uphumele kuyena kanje ngoba iyadosana le mpahla le ayizwa yona shaya siphume samsekubonke sa ozama ukukuthinta khumbula phula ubuchopho imali manje ngizohamba ngiyiphethe kanje mothanda ukuyifihla ungayifihla ngoba phela ngiyazi ukuthi mhlawumbe uyashaya. Awukho ubhakha la endlini. Cha ubhakha wani sifuna abubhayini abubhayini uhlekani abubhayini. Hayi nomthinta baba. Buka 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 buka. Ufuna ubhakha manje. Lento le wena ifake la kuwena kanje umuntu oqhamukayo vele akunamuntu ongakubhayizela isigqamu sila uzifihlile ngento oyigqokile esibona sibhekile noma sikangavela sosifihlile kodwa uyayibona le phathi le ukuthi ikhona yakho umuntu ongakubhayizela sami. Sengidubula amasende. Faka lana faka lona. Faka la lesikwenze lula. Sifake la ungahlohlile vele bongahlohlanga ugcina udulile. Asungishaya. Ngeke asinalutho. Sa. To shine, when it's a day to fly to the sky. I'm going down on my knees, ayy. Ngifuna le mpumelelo, ayy. Vele nezaka soliphatha, ayy. Moke waflopa sokulanda, ayy. Mina nezami siyagada, ayy. My name will be praised, ayy. Ngicela ungatsheni, kepha ikapheli, ayy, ayy. Vele ngikunqeni, ayy, ayy. Vele ngiphethe no-Abe, ayy. Usakwazi ke kodwa ukusebenzisa? Ya mfethu, ya ngathi ngisakwazi. Hayi relaxa ke yabo nje manje bazobona mhlawumbe baphezu kweplan futhi. Sobazuma. Ima manje sizongena kanjani la? Songena nje bona babhayiza bakhona abasaplana. Oh. Ngene. Babhayiza kakhulu laba bazokhokha. Bazothola labafana laba bazobona. Ngazi futhi waziwa wena umjita. Waziwa yimina kanjani ngoba nawe awukhona phela. Phela wena umkweleta khumbula. Hey baba, uthini samrobha sobabili umjita lo, sadla imali yakhe lapho. Ngeke ke simine ngikweleta. Inkinga yethu sobabili ke nje le nto ukuthi baba. Eyi, kumele sithole indlela ukuthi simqede before aqede thina. Azo umjita uzosiqeda ngempela. Umjita ingena indlela angene ngayo lapha. Eish. Ezinye kodwa mfethu ngoba sekuhluleke nje kubona ne. Sure. Sharp. I would like to introduce you. Hero. Okay. Sure. Ah.